before ngene egemini ngizobonga umuntu wasikhethela le date yange 14 February. Ubonile ukuthi asinandaba nama chocolate thina. Wasinikeza igame athi hambani landi present eni 3 point eAmstel Arena. Ngibonga le 3 point esinayo. Indlula lama chocolate ancincayo kubanye le. Omunye usisi manje usalinde i-present akayitholi. I mina ngoba ngifave Orlando Pirates. Ngitholile i-3 point ngiyabonga igame beyimnandi. Mara masibuya ku half time ngathi bese bafuna ukuhleka. Ngibonga umbule ufike wabahlanganisa wababuyisa abafana. Awudlalile uMakhawuli. Thank you ngiyabonga mama. Umbona kanjani umfukeni? Mfukeni umnandi captain ama 2000 love Mfukeni heavy Valentine mfanami ngicela 2 goal FNB yange 18 2 goal yange 28 lapha FNB so collector 6 point akujiki lokho ngizwa amakhosi bathi sigudla ngehlathi sigudlela bona ukuthi siba defendele le cup ibuye sowethu ngiyabonga. Thank you mama.